Iye into efanele yazi manazeli la khona abantwana bakaNkulunkulu behlangene benza into enhle noSathane usuke khona. USathane akathandi manihlangane ngokuthula ufuna wathi ngakwebhana. Ningavumi-ke uSathane angene phakathi kwenu. Yinye into efanele uyikhumbule Mawula, ukhumbule ukuthi mhla ufika la uzokwenzani. Yinye-ke bantwana bankulu into ekhipha umuntu ekholweni ukujudana nabangani. Nifaka abangani uthi unomngane esontweni. Ngesikhathi nidudana nabangani bese nenza zonke lezi zinto lezi engafunakali. Nezinto ongasizelanga la esontweni. Ukhohle ukuthi mhla ufika la uzokwenzani. Ufunde lapho baba Izaga 4 verse 14 kuya 16. Ungangeni emkhondweni wababi. Ungangeni emkhondweni wababi. Ungahambi endleleni yabonakeleyo. Ungahambi endleleni yabonakeleyo. Ixwaye udlule ngayo. Ixwaye ungadluli ngayo. Thezuka udlule. Thezuka kuye udlule. Ngokuba abalali uma bengenzanga okubi. Ngokuba abalali uma bengenzanga okubi. Abanganike lapho. Unganafuna lesontweni. Baxakeka uma bengakhubekisa ngamuntu. Ngoba umthetho ukuba khona kwabo la ukuzokhubekisa abantu. Abanganike umngane yakho lesontweni. Kuthiwa indlela yabo ixwaye. Lesontweni akekho umngane. Akuba nomngane esontweni konakele. Lana kunomfowenu. Hayi umngane. Yabona umfowenu akake uye ehlazweni. Wathi umngane akake uye ehlazweni. Mawususosizini umngane wakho uyakuyeka kodwa umfowenu akakuyeke. Uthi dlela intaba kuphose ethi phuma mfowethu. Abapheleka abangane esontweni. Ngoba mina ngifuna siye ezulwini kodwa nina ngifuna siye kwindawo. Akuphelele umsindo phakathi kwamakholwa. Uheleze umoya wokuzwana phakathi kwenu. Phela mina ngithanda lonke ngothando olinganayo. Angazi ukuthi nina seneyayana ngoba kwenze njani. Ukuthi nokuthi la ekhaya yakugijinywa. Kodwa ngeqiniso sisekhona isikhathi. Umuntu nomuntu akahambe ibanga likalelwe. Magijima kulo ukugijima uqinisa udlulile nje ngaShembe. Kuthiwa uma ihlula lento kaShembe. Ohamba uthatha uNazaretha ubeke ukhotheke ubeke wardrobe. Bese uhlala phansi. Mhlawumbe uShembe ngelilanga uhlale phansi ngoku wangangixela. Mhlawumbe uShembe ngelilanga ukukhumbula ubuye. Kunokuthi uhlale lapha athi wethu kanti uyona le isontweni. Baningi wahleli labayona. Bayalibhidliza futhi nesonto beyidlalo. La ekhaya akukho ukuhlakanipha. Ngabe uhlakaniphile bungahlali ngani ngene ubusunguza bakho uzokwenzani na? Amagquba bafuneka amagquba esontweni. Lokuzodana kufuneka esontweni. Engathi uNkulunkulu anganikhumbula. Niphe yonke inhlobo yesibusise enikufisayo aniphe.